bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili inkezo mina kuveza untuthuko ngwakhuma bathi ila sibona amakomenti mhlawumbe uma uthi usemusha elike ngicela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungabusakhohle ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu emaba sibheke indaba ekuyizona ezihamba phambili namhlanje ngithatha nginibeka indaba ezithinta laphana umcimbi ohlele uKhuzani indlamlenze umfoka Mpungose lo mcimbi osokhulunywa kakhulu lapha iGcwalisa spring picnic lapha nozoba ngomhla ka15 October ku2022 lo mcimbi uKhuzani uyadedela izindaba zokuthi ukuqashwa kwabo lapha kuzobheka abaculi abayishumi okuyibona abahamba phambili ngokulandelwa kakhulu enkundleni zokuxhumana lapha kodwa kakhulukazi kuzobheka lapha inkundla yokuxhumana uFacebook lapha abaningi abaculi bathe ukukhuluma ngalolu daba lolo kodwa namhlanje engifisa silibheka abantu kuyabaculi abakhulile bathe ukuphawula nabo ngalolu daba bekhala ngokuthi bona kade bafika endimeni umculo kaMaskandi mhlambe okube bathe bafika endimeni okube mhlambe izinto zama social network okanye ama social media besezidla ngalolu hlobo ukube nabo impela bakhuluma ngokuthi bashaya indaba yama million followers lapha nomunye nje okwathi ukuphefumula ngalolu daba ubaba lapha uAlu umfoka Mgubu umfoka Ndukuzembe ufike wabhala lapha ukuthi wemgodi nathi ngabe sinama million followers ukube lento eyayikhona ngeminyaka yo2000 wasethi #crowdclothing ambassador sokumleka ukuthi umgobe uyona lapha nenxusa la kaCrown omunye futhi oye waphefumula ngalolu daba yena ubaba uShwi Mantombazana ufike wabhala ukuthi kube lento ama social media platform eyasabalala ngama 90s engabe umuntu nawo noma u10 million followers manje lezi zinto zenu siyafika ekuzona wasethi sisabasha ekulomkhakha weinkundla zokuxhumana thina kodwa phela umbono omuhle uqhamuka nomfoka Gawuzi kanti komunye futhi ubaba uThokozani umfoka number 4 umfoka langa lapha ufike wabhala lapha encoma usuku labantu besifazane wathi happy women's day eSeptember omama bazokuthokozela usuku labo bafethu sibe sihle kakhulu istrategy somcimbi we-white picnic sokuqasha ngokuthi uba none follow engakanani ku social media noma ke thina nabanye esinesikhathi emculweni lento ye social media sibamba manje nje ekugcineni sisanda ukungena kuyona kodwa kukho esikhalaza ngakho khona yonke into icacise yacaca ba futhi engabe bekho umuntu othukayo ngalokho ngoba umuzi nomuzi unemthetho yawo kuphawula lapha nisizwa usomnandi umfoka langa mhlawumbe la ungabe uthini okuphawula mayelana nabaculi asebabadala abanganaso isikhathi sokuthi bagxile kakhulu endabeni lapha zama social media platform mhlawumbe ukuthini okuphawula asiphawule ngalolu daba kulapha kwi-comment section kanza kwethu izona indaba ezihamba phambili namhlanje kwezisenkezo ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke ningilandele kuFacebook @Radio Inkezo ZA bese uyafollowa ngaza kwethu nibe nosuku olumnandi nginthanda